Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana. Now, do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame, bringing you the heat and I fix, I destroy, and neutralize. I'm back and unbothered and back to fix the country. Let's get it. Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana. Now, do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame, and I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure Ziyampur. Oh, best believe if you are Yuruza, I will find you. Stay tuned, it's about to go bananas. You can't have one girlfriend. I'm a colored. No. Ntori promise Mary, ntori ke tlo nyala jwang o etsa so. Nale Chino igqokile ithengelwe yimi. Nale sigqoko saka Jesu. Funa mina ngibe step mother. Yes. If I were to lie on you like this, would it be okay? Every day. I can't deal with you actually. You know what? Hey guys. We were actually waiting for you here. Listen, I got around asking couples questions, ne? Basically just a couples quiz. Would you guys be okay with it? We don't have an issue. Sir? No, it's not an issue. Okay, come this side, please. I just want you this side. It'll be very quick. Then you see happy. We're actually going on a date. Oh, really? Yeah. Sir, come on my right, please. I'm just gonna separate you for 5 seconds. Wait. Afuna uhlukana nomuntu wakho? Hawu ngimthanda kabi. Ubuhle wenze kahle. Ne? Name? Pretty lady? Go Amanda. Amanda and? So, Tshepo. yeah. Tshepo, uqala ngathi awufuna uba lapha, ufuna uba lapha. Ukuthi manje phela isikhathi man. Asihambe isikhathi ngosiyami. Le date, is it outside or isendlini? Because you're acting like izoba sendlini le date. Oh, hayi lokho phela kungathi kumele ngimuthi shwi. Lapha siyothi nyinyi lesi siyabuya ke. Eish, yabona uyaspoila ke mkashe nkosiyami. Okay, let me get to the point, ne? Yes. Probably not the point now, but let me just ask the questions I need to ask. How long have you been with Amanda? I suppose about 2 years. 2 years. Damn, still going strong. I'd say strong. Okay, Amanda. Strong. Where did he meet you? Where did you guys meet? We met a mall. Yeah, and I was doing a solo date. Oh, okay. So I noticed ukuthi umuntu othanda ukuphuma. Wangithola ngihlalele and then wacela number yami. Nawe wamnika. Hawu, insizwa phela. Okay. And then afterwards, how long did it take for him to make things official? It was same day kodwa ke ngoba ngiyintombazana sithi sine girls code had to get qala before. Amanda, nisenza zonto. Silula thina abanye bethu if uyayithanda indoda njetha namhlanje. Xolo ndimo wrong. What do you mean? Papa, it's been 2 years. I think if you were to break up with your man, God forbid, Yeah. you need to, there's no formula, Amanda. For me there is So does it work for you? perfect. So what Lalo had to get it done? Hadlala had to get nje inyanga eyodwa. Kanti ngabona ukuthi hayi insizwa. Ayi ngidinga phansi phezulu. Anika ke ithuba. Tshepo. So you were consistent for inyanga yonke. Waqama uzomyeka. Awuthini? Okay. Umbuke nje. Yes. Face card, body, yonke into. Hayi. No, I get you. But what is it that you like about her besides the appearance? Like, Uzenza nkosiyami. No time though. Abekezela. ubekezela in. Asiyeke nje ukubonga. Awucheat ubekezela ntoni Tshepo? Hayi, yini ukutreat manje? But what do you mean uyabekezela? Cha nje manje uyazi ukuthi thina abafana sibuye ebusuku uyabona. Siyosela senzeni kodwa nje ngeke ngathi dadi hayi. Ngiyazi ukuthi uzothoba umoya. Okay. Amanda, what is it that you like about Tshepo? Ayindoda ewazi uphatha umuntu esifazane. Lokho ngiqonda ukuthi ngothando nangaphakathi phela ekamereni. So nje uyikho konke. Okay.
He's perfect. Okay, do you trust him though on a scale of 1 to 10? 100. Phew. 100. Okay. Zeb, on a scale of 1 to 10, how much do you trust to Amand? Hey, oh no, 2000, mama. Hey, no space for disappointment, guys. Ay, malanga. Okay, you know what? Let's get straight to the point, ne? The other point. What we basically do on this show, we basically make couples switch phones, okay? So you guys go through each other's cell phones on WhatsApp specifically to just check whether you guys are cheating on each other or not. Angabazi. Nana, amafoni kwenzakalani mama? Kwenze njani lapha? Niyaswitcha kaloku before ucheck WhatsApp ka-Amanda naye izochecka owakho WhatsApp. We understand? Gonna check if awumjoleli nawe uchecke if naye kakujoleli. Sabu angabazi. Wait, uda phela sosela ubayeke laba kancane. La, Phone. Ngalancane. mama. Ifone. Lalela lokhu futhi angeke izothatha ngisho 20 minutes. Angeke izothatha ngisho 20. Anayi phela manje imoto engibizile iyashiya leya moto. Awumaningi ama-Uber emhlabeni. So ithole Bese sinenginika le phone uzo-check ini. Oh, uzochecka i-WhatsApp. Hey, mama yazi uWhatsApp wami u-expired. Hawu, ungibize ngani manje ngoba ungibize ku-WhatsApp? I can't. Can we see the WhatsApp work? Stop my phone. Mama. I just can't. Sabi phone zami ungadelete izinto. Okay, love your passcode, ne? I don't want you to delete stuff while we check hers passcode, ne? Just yeah, vula skati. Okay. Okay, go to her WhatsApp, ne? Okay, type love you. Okay. Okay, delete. Type miss you. Mina nje nosiswaphi lo. Okay. Okay. Delete that. Type Woza. Hayi, mina le engibiza nje. Perfect. Yeah. Okay, type Akeko. Clean, yeah. Okay, delete that. Type thank you. Let's see who's doing your women favors. Clean. Okay. Type outside. Let's see who's fetching your woman. Oh, hayi yonda. Angithumele something. Okay. Hey, son. Delete. Type pregnant. Sasa ngiyasikia mabani go-meet. Hey, son. Okay, delete that. Type meet. MITHI. Bye. Yeah. Okay, delete. Type morning after pill. Hayi. Siya-right you. Okay, delete that. Type. Yeah. Oops. Type babe. Wala ngizangivela not. Yeah, no, give Amanda back her phone. Congratulations, beautiful lady. Anna, the energy better be the same on your phone. Yeah, hayi. Ungadelete ndikujongise. Okay.
Go to his WhatsApp, ne? Yeah. Okay. Still space it up. Thank you. Okay, type love you. Vela mina lana. Okay. Yabona ukuthi ngisho into. Nana ke phela. Okay, delete. Type miss you. Hayi vela mina noma ayikho naso sakhe. Okay. Asamba. Okay, delete. Type yakhe-ke. Kenny. Type akekho. Vela bhuti wakhe. Kubani lo ongekhoyo kodwa? Hayi phofu. Hayi, it's fine. Go into the chat. No, it's fine. Okay, go back. Okay, delete. Type Woza. Kuvela uNobahle nami. Bani? Nobahle nami. Kubani uNobahle na? Angimazi. Nobahle. Okay, go into the chat. Tsepho sibona izinto apha. Uthi woza Nobahle uMandlovu akekho. Awu ma. Unobahle ungathi bo engakutshela ngayo kuwona. Washawasha kantombasa. So mekwashela impahla ukwazi ukuthi wena kuyeza mina ngingekho. Mama Osam. Bona ukuthi asisinto oyenzayo. Yeah. Go into the chat. Yeah, kubani uNobahle? Unobahle iyamazi na yido washayo. But ingathi the chats, the conversations are not about washing clothes njena. And it's deep shame, it's hot. Kukho nalapha nje ebhala ukuthi baby undiphe kamnandi izolo. Hayini. Hawu ndenza igquza bra. Mama ayikhonte lento le. Mm. Washa iphone. Thepha uba uNobahle. Ilo washayo nje. Hawu Osam ilo washayo. Owasha mungekho mungaphili. Oh so mina washelana impahla uyakwazi ukutshela ukuthi umphe kamnandi. Afika Uba islima la kumina. uma ngendaba yemali. Uthi ngiye imali kazi. Wow. Ubona mina bona ugogo wakho wena ne. Ayingathi mama sayisimbhadala menze something lapha endlini. Kanti asimbhadala. Siyambhadala kodwa lokho phela kusho ukuthi methi wena umnike kamnandi. Ngithatha ngemali. Uthetha ngemali. Nazi. Nakujwayele ukungipha imali ukwangizwa ngithi mina ngiphe kamnandi. Ngoba lokho sikhuluma uqodo nginike ekamereni. Mama ayinjalo le nkulumo. Kushuthi wena uyithathe ngenye indlela. Thatha ngesifoni yakho. Jima, wait. Do you want to call uNobahle? Yes I do. Okay. Ngifuna umazi kahle noNobahle uthi To uye. confirm. Okay. Awu free. Mangithi umama washe impahla phela. Kodwa nawe uyamazi nje mama. Ngiyamazi kodwa phela yini emnandi umphana. Oh, Nobahle, Thixo wami. Hello, can I please speak to Nobahle? Hello? Hello. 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 Ngikhuluma noNobahle. Yebo. Ukhuluma noAmanda la intombi ka Thepha wenza noThepha. Intombi kaThepho. Ngiyabuza wenza noThepha. Umuntu wami uThepho. Hayi unamanga mama. Unamanga. Hawu ngoba mina ngazi usisi nje owasha impahla zakhe pho umuntu akho kanjani? Hayibo. uThepha yena ukuchazele wathini ngathi. So mina washelana impahla niphinde niphane kamnandi. Obvious angithi umuntu wami kumele senze njani? Nina isikhathi esinganani nithandana wona noThepha? Yo siningapi? Hawu phela umningi unegama ineminyaka futhi kunama months. So inesikhathi esinganani? I'm sure sine 1 year 5 months. Hawe ma. Shithi imini isilima kule relationship Side yakho. chick. Mama galela mama. Khohlwa nje idlo. Imini isilima Thepha. Phones zabo dlaweni we are there. Imini isilima Thepha. Minyaka emingaka ngibekezelana nomama wakhe ethi mina ngisebe mina ngidla imali yakho imini isilima.
Kodwa phela usuke Imini isilima Themba. lo sithandwa sami. So naye lo bamaze kini. Shuthi phela lokungikhohlisa shuthi zonke into obothola nazo. Yonke into obothola nazo ngizosekini. Imini isilima Themba. Bayoba simpahla. Yimi isilima. Ngikhola umngqondweni. Uyabona sisinto yenzayo. Ngikhola umngqondweni. Uyanikhwela. Ngikhola kaka. Kwayilento bandikubezele iminyaka emingaka nto nezi sibhanqo nenzi ibhutsi. Yaniyela. Kodwa ngiconga nje. Uyanikhwela. Ngiyaxolisa. Uyanikhwela. Ngiyaxolisa. Maninzi amadoda enimisela apha imoto endifuna. And we're hot sana. Choose wena. Ndichuza wena. Nami ngiyakuthanda nje mina. Ungithanda amasimo. Ngithanda amasimo. Ngoba wena ukwazi ukulala nosuso washo impahla wena. Dimoro. Khalukuthuba nje. Kumele ngishade naye. Oh. Mina ngithola iqiniso ukuthi ngeke kuba isilima sakho. Ngithi ngisilima sakho. Bengiyoqhubeka iminyaka emingaka ngibe isilima sakho. Ngingahamba nawe nala ngicela ngisho. Awungijwayela kabi Themba. Cha. Themba ungiboni Themba. Themba iminyaka emingaka Themba. Nginato. Themba iminyaka emingaka Themba. Hamba. Uyindoda futhi uyabaleka. Ngiyabaleka. Uyabaleka uyindoda. Uhluleka ukuqonda indaba zakho. Mama. Iminyaka emingaka Themba. Xolisa. Iminyaka emingaka Themba. Xolisa mina. Bawunobani? Ngiyaphojesa mama Nenzani nonobahle Themba? ngilanda. Kuyi Themba nenzani nonobahle Themba? Nenzani nonobahle? Awusabaleka isandela. Uyaphi? Nenzani nonobahle Themba? Kodwa uthi indoda insizwa wena. Uyayiqhenya ukuthi indoda kodwa ukwazi ukubaleka indaba zakho. ngoba ngikuhlonipha sithandwa. Awuyiva. Elazi iva uyinyoni. Siyabonga. Awuyiva Shem. Thandi yasoma. Ngithanda mase ngithanda ingquza. Uyiva. Uyiva. Mawubona mina ngazi noma ubonani ubona izifebe zakho. Cha mama. Iminyaka emingaka. Ayikho yonke. Isikhathi esingeke ngisichithile nawe Themba. Uchithelane Themba? Isikhathi esingeke ngisichithile ngawe Themba. Angishithi. Nakhe uzoshiya amaphupho wami ukuthi wena ufeza wakho. Nakhe uzoba uHousewife mina ungangilobulile. Kodwa angabezela uma wakho. Yabona nje. Ngabezela umndeni wakho. Ngawubezela uma wakho engibiza ngesifebe ngiyigold digger. Kanti kuyimina mina odixeza amaphupho ami phansi ngoba ngithi feza wakho. Mama. Ngoba phela esizulwini angithi nina nithi nkosikazi mele kube unkosikazi wasendlini. Mele wash. Ngavumi. Azazi. Sisilapha besixabanisa. Nkosikazi lawash azazi. Lo. Asixabanisi futhi sisingiyabonga ngoba phela ngicela bengiyoqhubeka phela iminyaka nawe. Exactly. Ngingazi ngonobahle mina ngiyolo ngithi ngihlela nonobahle ngithi awu uyashela indoda yami kanti indoda yami uyashela ngisho emashitini. Washela wena nasemashitini. Sami akushabe mama. Kwaba liphutha nje mama kwenzeka valo nje. Lalela ngithe Siyaphi lapho mama. ngiyabuza uzongiphendula noma ngeke uzongiphendula. Ngilalela ngakhe. Kanti ikhondom ke ngiyisebenzisile ngoba phela wena kuyakhula ngisho ukusebenzisa ikhondom kumina. Ngiyisebenzisile. Mina ngagcina ngihle nje naye esofeni kuphela wayehlengi ngapha ngihlele ukulala naye ngikazi. Uhlula ukulala nami 2 years wonke uhlula ukuhlala nami nje u2 hours ungangithintanga. Pho kuyena. Shuthi mina mengisuke ngekho ngigula ngiyekhaya ngithi angikho right angikho right yena uyasala lapha yawo. Wenza ube right. Waneni isidingo zakhe isilimi yimini. Themba ungiboni Themba. Ngiyaxolisa. Soma isikhathi ufuna uthini ke ngoku? Uyangishiya? Ngiyambonga. Okay. Ngiyambonga shemaningi sisamadoda ngiyihosikara mama. Ngingabulawa. Yeah. Yo ngingagcina senginesifo senhliziyo ngiyabonga. Ngiyabonga. Okay. Themba you can leave. Ngam. Sicela sami lalela phela. Ngithi Sasiqhubeka nodini. cha angisayidingi. Awuyidingi na? Angisayidingi futhi mhlawumbe ngizosimekujela lapha ngikhona oyedwa ozothi ngicela ukukhipha. Ngiyabonga. Mayisho yabo zami zonke. So uyazazi hot sana. Bye bye. Dlamini, let's go. Our work is done here. I'm so sorry my skirt. Uzohamba ngaphi? Uyaphi wena? Ufuna ukubona udaba. Ngikhaphe ngibeke njengani. Ekhaya. Masambe Dlamini. Letha amalobolo mama. Kodwa ke khamtshela noma ukuthi le godika wayithi Manje seniyahamba ngoba senonile lana seniyahamba futhi. Uphinda, let's go. ngiyona. Ngiyabonga. Wasithandwa sami. We're done. Our job is done. Hey, Dlamini. I saw on Twitter, guys, I saw on Twitter someone post an American girl. I think her name is Ruby Rose. Cabake uthi bana no South African girl can top this hand or whatever. Dijonge le ntombazane kuba isiqhelwa kakubi. Uyabona kwalona sisanom-interview show wathi kangakanani. South African girls are beautiful. Bayethi Tshepo, you can't stay in a room with me for 2 hours one thing. And you're like, yeah, you understand. 2 hours.
Yo, it needs 2 hours. Masingaqhelwa kakhulu besingena kuthiwa being compared with American girls. The South African girls are beautiful. African ladies, Did you see this girl? Which one is the they're beautiful. Did you see this girl? Oh, she doesn't have makeup and she doesn't. Baby. Yeah. Hi, babu. Muhle. Hi, umhle. Ile. The body and the your turn. The body and the. This akhuleka Leave me alone. ake ngikhuze. It's so annoying. The body and the guys in the comments are like, dude, you can see the most beautiful South African girl on the street. A random girl. Ooh. Sinabo sisabahle thina. Dude. Yeah, sinabo sisabahle abame kahle. No. Like, what do you mean? Yesangene. Kakuthatha sana Ruby Rose sana is prettier than every South African in Pambe. Uzomanyana begula ngesoze. We. And Ruby Rose umhlena, but no. You ay. Oh. Ngeke afike. Did you know Dlamini to scroll out on TikTok? I'll see the most beautiful girl I've ever seen every day. And she's South African. Oh. Siphethe izinto ezishisayo. Sinyatsa. Nyasinyathi. No. Ungasibukeli phansi. Siphethe sisabahle. Even Osai and Bougie. Oh. Siphethe sisabahle. Oh mahu. Yes, siphethe sisabahle. Yo. Abafeti ngazodlala. I said desire. Alo mntana muhle lona. You, this one. Oh, hayi muhle. Ume kahle. Ay. And the features are like, Yeah. and that's what I want. Yeah. I wanted to do Botox for that. She doesn't have to do anything. Yeah. Umnaka ngiyothi Botox azot. Aba. Kanti imali Botox Dlamini. Sondela niyadlala. Malika Victoria ngakitha you hayi. Yo hayi, yangitraina ngithopic emali. Hayi, yo hayi. Hey. But I also want to look like this. Ngifuna ukuthi Dlamini. Sondela phela uzoyibona kahle into eshoyo. Eh? Yenza. I want to look like this. Hey, but do you see the girl? She looks like this. Naturally. Kodwa mna andikho natural kaloko so mna kanje. Kumele wenza iBotox. Nanti It's 2.8. Bengizawushiyela lo 200 eceleni ngoba 3000 bisasukela 2200 eceleni. It's fine. I'm gonna go do my own Botox. Akekho umuntu ongawenzela. Uthi hey okay Ukhona ngizowenza kucela kuye. uzocela kuye yeah. Awukhulume nawe ubuye kimswenzile ama Botox. Okay. Yeah. Ndibuye kwenze ndiyenzile iBotox. Yeah. Ngamkhulume nawe ubuye kim Botox iswenzile. Let's close the show Dlamini. Yabona futhi lo muntu osendele yonto leyo athi American girls in. Awuphambene usikhala kakubi. Yeah, awuyakhulu. I was like Bafethu bosisi bethu nibahle. no. Bahle. Ningenzanga nick Yeah. naturally. Nihlupha ngalento. Njalo mandlula sithi. Yes. Sila awu mfisi hayi. Yo. Guys are beautiful nibahle. Uh-uh. Ngumuntu entshela ukuthi American girls don't abafik no fake. hayi suka. Hayi lana, hey, lana. Letheni nalo Ruby Rose letheni. Lana. Bakendon. Hayi awuqhela ikaka. Nasi sithe uqhela iboots kathi. Really, let's go. I want to go home. I need to rest. Asambili. Yeah. All right, CMTV viewers, that is an absolute wrap from me. My name is Lisa Serame. Why you? Amakhala kanembo beyincane. Were they supposed to be big? Sengiyasho nje la. Someone says, Lisa's so annoying with her Michael Jackson nose. I was just like, what did my nose do to you? Yabona amakhala mahle nje. But Michael Jackson, but it's fine. Let's close. That's fine. I said it. Lisa Serame _ Instagram. Vala. Welcome _Dlamini 88 TikTok. It's welcome Dlamini and Facebook. Welcome Dlamini. Lisa. Abageke mfana. You are assumptuous. It's Danko Dlamini Vale show. Oh Danko phinda mzana. Sanibonani Dumelang Mzansi. Welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana Na. Do you trust each other?
My name, of course, is Lisa Siram, Ntombi yaseGqeberha, and I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure Ziyampur. Oh, ma, best believe if we are you, Ruza, I will find you. Stay tuned, it's about to go bananas. You can't have one girlfriend. I'm a colored. No. Ntori promise Mary, ntori ke tlo nyala jwang o etsa so. Nale jino igqokile ithengelwe yimi. Nale sigqoko saka Jesu. Funa mina ngibe step mother. Yes.